nginobaba ohlonipheke kakhulu ubaba uDlamini esimaziyo kakhulu ukuthi umlaphi wendabuko. Ngiyacabanga ukuthi ekusukeni komcimbi ukhona kuningi osukubonile amaqhawe nezinsizwa seyifikile isencane emcimbini omkhulu kangaka sibabonile abaculi abaningi beperforma kahle umcimbi oba yisimanga kakhulu othatha 2 days uthini kuwo? Hayi bengifuna ukuncoma nje mhlonishwa umcimbi ukuthi abantu baphumile ngobuningi nokuyikhona ke engihlala ngikukhuthaza mina njengoba ngumelaphi ukuthi ngihlale ngisupport imicimbi yabantu so njengoba ngikhona namhlanje la ngithe angizosupport umcimbi wegcokama ngiphinde ngibabongele futhi abaculi ukuthi kuze kufike ezingeni lokuthi bebe nemicimbi abayenzayo bona bephinde beqashoza kwabo so umcimbi uhambe kahle kakhulu noma ke kukhona okuphazamisile okuncane abathuka abanye ake ngikhulume ngenhlamba umenzo yakhohlwa mfowethu umenzo wakakhohlwa ku Facebook na ku TikTok ayiphele njengoba ngisho ukuthi umenzo yakhohlwa kodwa umenzo wakakhohlwa ngiqedile mangisho njalo ngicabanga ukuthi iyalo lezi ekumele sithathe sonke thina sisebenzisa u-social media noma social media budlapha ekuyinto ekumele silungise ngoba luningi udlame elibhebhedesekayo noma olandayo ngenxa eka-social media udelelanga lokho bafowethu siyabonga kakhulu singenile ke ku-2025 kuwusuku lesi-5 noma kuwusuku lesi-2 kuwumhla ka-5 umcimbi uqale mhla ka-4 siyabonga kakhulu baba Dlamini amen.